Thokoza makhosi amakhulu ndawo ezingane zedlozi ngiyanibingelela nonke izingane zakuthi ingane zedlozi nibe limbingelelwa ke umkhulu wasemakhosini uNdaba enhle exoxa ngofakazi unozigemegeme umfungela Gwinyitshe ulakhisa lakhemeza umoya ovunguza ukuthanda kwawo umpunyu kwabemphethe phakathi kwezitha zakhe ijaji elijaji Siminya ingane zakwethu angize ukunaba kakhulu nendaba yezibongo ngelinye ilanga kwabangaziyo bayangibona baqonde ngazo la ingane zakwethu ngizothi ake sithi ukukhuluma lana ngesihloko esithi asithi ukubaluleka lesi sihloko zibe ngicelile abaningi ukuthi eke ngikhulume ngaso kodwa ke just take a note ukuthi angizukukhuluma ngijulu ukuthenini lento engizokhuluma ngayo ilashwa kanjani due to the fact ukuthi mina la ku YouTube I'm sharing ulwazi nani I'm sharing ukuthi umuntu nginifundise lokho nalokho engifundisa according to ulwazi lami kodwa ngeke ngize ngikutshele ukuthi isifo esithize noma into ethize ilashwa kanjani ngobani angithwasisi la ku Facebook uma sengikutshela lokho sengithi la ku Facebook la ku YouTube uma sengikutshela lokho sengisuke sengilokhuzana sengikuthwasisa phela senginika nosomathuba abantu abathanda ukuvane bathi nabathathe izinto la ku YouTube bese beyozenza inyanga nganza kwethu ke sihlale lana nje odabeni ke sibheke la ekuthenini okay ukuqala nje ke ngifise ukutshela abaningi labo abafisa ukuza kumkhulu wasemakhosini uma ke uze kumkhulu wasemakhosini ngane zakwethu uzohlola kumkhulu wasemakhosini uNdaba enhle exoxa ngofakazi izinto ezi-required nezidingakalayo uma uzohlola kumkhulu wasemakhosini isigubhu samanzi noma ngabe ilitha ye-coke kodwa makwenze sure ukuthi ibonakala ngale njengebhodlela le-coke kubonakala nje ukuthi from 1 liter 1.5 kuya ku 2 liter noma ngawo 5 liter uma uthanda kukuwe bese kuba makhandlela amabili amhlophe athe qwa imali ke uzoyizwa kumkhulu wasemakhosini ukuthi inkomo kamkhulu yokuhlola i-consultation ye kusuke kuyimalini leyo uzozwa ngomkhulu wasemakhosini ukuthi ke malini nganza kwethu ilokho nje ukuyayiphathe kudinga it is necessary and futhi make sure if uqala ukufika kumkhulu wasemakhosini noma ungezile ukuzohlola phatha amakhandlela amabili amhlophe indlela leyo umkhulu aphiwe ngayo naye aphiwe ngayo noba zingaqala ngumthandazi most of the things kwasho wathi umuntu akafike ezophatha isibani leso sibani ke suke siukhanyisa nokuxhumanisa lezo ibani sokukhanyisa indlela yakho nokukhanyisa phezulu izithunyweni zethu zami nawe bese ke zenze njena ke bese ke kuba khona le connection nanokuthi ke mina njengomelaphi ngikukhanyisele zonke izinto zakho angizukwandaye kakhulu nalezo indaba ukuthi kahle kahle kusuke kungawana amakhandlela bengimane nje ngisho ngisike lijikayo nganza kwethu engithanda ukuthi ke sikhulume ngakho namhlanje sizokhuluma lana ngamanzi amnyama uma sizokhuluma ngamanzi amnyama lesihloko samanzi amnyama abaningi abantu bengihlupha ngibuza ukuthi umkhulu uyakwazi ukuvala amanzi amnyama kwenze njani washa wacima umpendulo yami ithi yebo ngiyakwazi ngani ngoba uma ngizokwenza leyo nto ngiyaye kufanele umuntu usithinte lapho suke sekuzothintwa umsamo sekuzolungiswa wona makhosi kusuke sekuzolungiswa lezo zinto ezinjengalezo ezizothinta umsamo nokufanele ukuthi kushanele kahle kodwa into ebalekile ukuthi amanzi amnyama asuke akhiwa abantu abasuke beabathakathi abasuke beamadungamuzi noma befuna ukuthi idlozi lasekhaya lisebenzele bona bodwa okay right ake size la uma benza izinto abathakathi baye bethathe isikhathi esiningi baye bethathe izinsila zabantu basekhaya bathathe izinsila zomsamo
Uma bengazithathanga bona qobo lwakhe, uma lo mthakathi kuthola ukuthi unzima kakhulu, uyaye athumele izilwane ukuba zimenzele lezo zinto, zithathe zonke iy'nsilo, ubone ulahlekelwa izinto, nilahlekelwa izinto anizazi zishonephi. Ziyaduka nje ekhaya, ziyaduka, udukelwe i-anti, udukelwe yisokisi, udukelwe yini. Waduka into yakho nje ibibalulekile yasekhaya, kanti kukhona umuntu oseyithathile wawenza ngayo something ethize. And futhi uma zenzeka lezi zinto uyaye ukuthi zibaba unganaki, nanokuthi uthi hhayi suka sengothenga enye vele mhlasimbe ilahleke thizeni, uyitshela ukuthi uzosheshe uyithole. Kuye kube-ke indlela esukanjalo, kodwa yazi ukuthi suke kuthathe izinsila zasekhaya, kwathatha iy'nsila zenu, kwathatha iy'nsila nje zomsamo uwonke, kwase abantu-ke bezama ukuyenza. Mostly-ke uma umuntu kuwamanzi amnyama, amanzi amnyama-ke kusuke kuyinto eyayivamise ukuphehlwa, iphehlwe nje kuwumuthi thizeni somewhere. Lo muntu osuke waphehla ngabe uyenza leyo nto endaweni thizeni, noma kunendlela asuke yenza. Kodwa-ke amanzi amnyama futhi kuyenzeka amanzi amnyama uthole ukuthi abangwa nawuwe uqobo sometimes. Ngani zakwethu, kuyenzeka ukuthi kwawena uzibangele amanzi amnyama, udelokhu njalo ubheke abantu abaningi kanti uwena owenza izinto. Just for example nje, ukuthatha isinyama sezinto noma ukusondela ekhaya msamwakini nazo zonke izinto ney'nyama ey'suke zikhona. Lela say nje omunye umuntu ubulale umuntu ngephutha, washayisa umuntu ngemoto, kwayizo zonke lezi zinto wamshayisa, wasusuka uzongena usumbethwe leli thunzi. Phela khumbula nje umuntu umshayisile uzokwembatha ngaleli thunzi, uzongena leli thunzi elimnyama, wahambile nawo ugeza, wenziwe zonke izinto. Ziningi nje izinto eziyayibangela amnyama, kodwa mostly kuvamise ukuthi amanzi amnyama abangwa umuntu osuke umthakathi. Angizukugxila kakhulu ngokuthi wena umuntu wabanga kanjani amanzi amnyama. Okay, right. Amanzi amnyama ngani zakwethu ayelapheka, kodwa-ke akulula ukuthi amanzi amnyama alapheka. Kudinga ubuchule, kudinga umuntu osuke ene-experience yokuyenza lento, nokwaziyo nofundise. Uma ukuthi umuntu obethwasa noma obethwasile, kuyadinga ukuthi kube umuntu ofundisiwe nowaziyo ngayo leyo nto ukuthi kulashwa kanjani. Right, uma ngalashwekanga-ke kungekho ukuthi akafundisiwe, uyalalela yini na umoya, uyalalela yini idlozi. Ngoba uma kuwumthandazo uyaphendukele noma abe sekhuleka ethandaza, abuza ukuthi ikhambi lokwelapha lo muntu angalapha kanjani. Ningi indlela zokwelapha amanzi amnyama. Abanye ayelapheka, omunye umuntu uthola ukuthi uzokuthatha umthandazo noma isangoma umnyanga ikise empophomeni, kwezise emgilingwane ethizeni. Ziningi indlela zokubulala ikati. Omunye kuzothiwa kwenzani izinto ezithize ekhaya, kuhlanza umsamo, kwenziwe yonke into, bese kuyobulalwa kwamanzi amnyama, kwenziwe yonke into, bese yavalwa, uvale leyo nto, kucushwe nomthakathi. Umthakathi lo uyayacushwe ngani zakwethu, uyacusha umthakathi, ungamzweli ubudelo basathe ukuthi wonakalela ikusasa lakho, kodwa wena ubhizi uyamthethelela ngoba nakho ukuthi unqena ukuthi nawe sewuzothatha njengomuntu obulele. Cha, umuntu uyazisusa nje ukufa lokukhona, noma thizeni uma kuthiwa fanele uyigeze, bese uyamcupha umthakathi, uma ephinde ethi uyagadla igwaze ngowakhe. Nalana-ke emanzini amnyama ingane zakwethu kuyaye kube njalo. Angizukusho-ke in details, mina nje kunendlela ngiyakwazi umuntu ukumelapha amanzi amnyama ngendlela ethizeni esithunyweni. Umuntu ngumthatha, ngimthandazisa, ngimenzisa thizeni imgilingwane ethize, kuyenziswe laphana kompophomeni noma endaweni ethize. Omunye umuntu ngiyamthatha nje ngilungisele, kodwa kusuke seqale kuphi, so seqale ekutheni nomuntu sithinta umsamo wakhe, silungise umsamo wakhe, senzele zonke ezinye izinto ezinjengalezo. Kule ndlela-ke ngizukusho ukuthi ngiyayiqala exactly, kodwa umsamo is the most important thing, ukuthi ube clean, nanokuthi sibheke ukuthi idalwa zime kanjani ukuze phela zingabi nakho ukuntshontsheka. Khona abantu abanomsamo nedlozi labo livanele lithatheke kalula, just for sake of being ukuthi-ke abantu abaningi they never get lucky like me, ukuthi izidala zabo zibe sekukhanyeni kwengilozi yamandla okuthandaza. Uma ngithi sekukhanyeni kwengilozi yamandla okuthandaza, ungasukeli noma umuphi nje umuntu akutshela ukuthi uzokulungisela izinto ngesithunya, bese eyitshela ukuthi uzobe sekufakela iy'dala zakho engilozini yamandla okuthandaza nokukhanya. Ukukhanya kuba umnyama-ke nokulokhuzana
nokukhanya akuhlalelani ingane zakwethu. La kukhona khona ubumnyama, ukukhanya akukho. La kukhona ukukhanya, ubumnyama abukho. Kodwa mostly ukukhanya kuyabehlula ubumnyama. Just take a note of that. Ngiyethemba uyangizwa wena oyinjula buchopho noma ojulayo uma ngabe umuntu ukhuluma. Ngane zakwethu ke ake ngibonge. Ngiyathokoza makhosi amakhulu. Angizugxila kakhulu ngempela nanokuthi kulashwa kanjani, kuyaye kwenziwe ethize, kodwa kunamakhubala athize amanye ayelaphe amanzi amnyama kunendlela ethize. Lokho you will gonna be find out if ufika kumkhulu wasemakhosini. Another thing engane zawethu ukuthi into angikhulumanga ngayo la ku-YouTube akusho ukuthi angikwazi ukuyenza, akusho ukuthi angikwazi ukuyelapha, but take a note. One thing that I don't know how to do, ukuthwalisa umuntu, I don't do all those stuffs. Ungezi nje kumina uzongifuna leyo nto, kodwa uma ufuna ukucleanser yourself and being ukuthi uthole ubunhlahla bakho owazalana besiswini sikama wakho yonke into, you will follow exactly into esuke iphumile kumina. Ngikutshela ngithi thatha u1 no2 no3 no4. Uwena obasathe uthi mhlasimbe usuhambile waya ke kumuntu wathola ukuthi umnikeze umuthi. I will make an example nje. Kunenye insizwe engicabanga ukuthi ikuyathola nje ikhambi lami due to the fact ukuthi befuna ukuthi athole ama promotion emsebenzini noma afese okunye. Kwenze ukuthi ngamnikeza lo muthi kwaba nenkinga ukuthi hayi khona uyafesa impela upromise bayamthatha, kodwa manje uthola ukuthi hayi egcine engathathekanga, asale mhlasimbe sebesele bebabili kuyinto kanjalo. Ama interview wonke hambe kahle. Wadela kwathi methi uyafona ethi uyangitshela ngathi ke mina ke ngase ngimtshela wathi iyaclicka ke inglozi na yaseclicke nesethu ngendlozi lasho ukuthi inkinga ibudget. Ngamnikeza ngamtshela ukuthi akahambe olungisa u1 no2 no3 no4. Lo muntu ukhombise nje iloyalty ukuthi umuntu abe ne-feedback kumelaphi wakhe, hayi ukuthi umuntu athathe bese hayi umuthi kamakhosi ngathi akasebenzi, ngathi akakwazi ukwenza into ethize wasevele yahamba, kanti awazi ukuthi zibudget ngoba phela sisebenza lana ngokuxhumanisa nokuhlangana kwemimoya yedlozi. Uma idlozi lakho kungakambuleleki ukuthi kusize ngento ethize, ngisho kuthiwa nginamandla angakanani ingane zakwethu, akuzona zonke izinto othola ukuthi ziyambuleleka ngaso leso sikhathi. Uma kunjalo uthola ukuthi kwenzeka izinto ezikanjalo, ngiyokuchazela ukuthi lokho kusuke kwenza ukuthi abantu umuntu usuke enenhlahla, or else uthola ukuthi uthola umuntu osuke enendlela yakhe yokwenza izinto kodwa isuke ingaxhumanisi izidalwa zakho nezakhe. Trust me, isuke ingaxhumanisi izidalwa zakho nezakhe. Kufana nomuntu osuke ezofika esigodlweni. Kanza kwethu make sure ukuthi awuze esigodlweni somuntu owelaphayo ungakalokhuzani, ungakogezwa esikhathini esiningini, unless kusuke kuphuthuma lokho kuyinkinga ngempela. Nakhona futhi make sure ukuthi uma usuka ekhaya usuka impepho ngane zakwethu ishunqisiwe emsamo. Abanye benu umuntu ufika nenkunzimalanga yebhadi, afike nenkunzimalanga yento eyiblock nje ezobamba zivale nje ngisho nezithunya zomelaphi, uthola ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi umuntu athi methi uyakuhlolela ukubonele izinto zinjengoba zinjalo. Ngane zakwethu lezi zinto zipossible ziyenzeka. That's another topic esizobe sikhulume ngayo ngelinye ilanga, kodwa ke take note ukuthi amanzi amnyama akhona and futhi ayinto ekhona ezweni, akusiwona nje amampunge. Izinto ezenzakalayo, some things zenziwa abantu abasuke bejealous according to abanye abantu abanye basuke bethathe ngoba idlozi befuna ukuyothwala ngala, befuna ukuthi libheke bona libavezele bona inhlahla zodwa, uthola ukuthi abanye linephumelela abanye abaphumeleli emhlabeni. So ke lento iyayika kanje. Ungabe suthi ke Nkosi yami ingane zakwethu wenzele amanzi amnyama ubona umuntu wakini ephumelela, kanti wena awuzilungise okuyizona zinto okuyizona zona kufanele ngabe uyayilungisa ekhaya. Take a note of that. I advise you ukuthi nje please ungasukela umuntu kanti uyayilungisa ezakhe izinto, uyahlaba wenza yonke into efanele accordingly, uyalalela kuyikhona khona nokufanele kwenziwe, bese uyamsola kanti wena
ubhizi udla amaminamina, wenza yonke into, udla ulife emhlabeni, awukwazi ukuthini uthi take some of your money ulungise izinto ezisuke zibalulekile empilweni nasemhlabeni. Thokoza-ke ningey'ngane zakwethu, ndawuwe makhosi amakhulu. Amen.